Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, indodana kaNkulunkulu ophilayo. UMamzanele Gumede okhulumayo, ophathiswe inkosi uJesu umbiko wesikhathi sokugcina. Njengokuba uJesu wayenginikezile umyalezo ngaphambili wokuthi angixwayise abadlalayo ekukholweni nabangakholwa, ngibazise ukuthi isihogo sikhona. Ke sekufike esikhathini lapho esethi khona ke sekwanele ngalowo myalezo, wasephinda ke wasenginikeza ngokwabantwana bakaNkuluNkulu abazokudla ifa lokuphila okuphakade abalibekelweyo, ukuthi bona kufanele bame kanjani ukuze bangasali ngaphandle sebekholiwe. Nje okokuqala ngizoqale ngibeke ukuthi uyaleze kakhulu ngokuthi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa yena nikufundiswe ngaphambili. Nakuba nikwazi konke enikufundisiwe, kodwa okubalulekile ukuthi ningakhohlwa, ngoba ukukhohlwa kuyabhujiselwa. Waselinganisa ngabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe beya ezweni lesethembiso, ukuthi wazenza zonke izinto ezazenza ukuthi babone ukuthi uNkulunkulu umthumile uMose. Nakuba inhliziyo yaFaro yayilikhuni, kodwa yagcina seyibadedelile. Izinto eziningi nezinkulu ezazimangalisa endleleni ayezenza bezibona, bemangala, bethokoza ngazo, phezu kwako uba bebonile, kodwa bazange baze bafike ezweni lesethembiso. So nani ke kwase kuthiwa nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa, ningakhohlwa nawo kodwa enikufundisiwe ekukholweni. Kwakho konke lokho, incwadi ke ayisenginikeza yona, incwadi kaJuda, uJuda uverse 5 kuze kuyofika ku7, lapho khona exwayisa khona ukuthi abantu abakhohlwayo bagcina besesihogweni behlezi nabanye abantu abangazange baqala ukukholwa. Ke wasebulinganisa futhi ke ngezingelosi, ukuthi ingelosi zazilazi izulu, ziwazi umbuso kaNkuluNkulu ukuthi muhle kangakanani, kodwa zathi mangabe zithunywe emhlabeni zafike zenza umonakalo owenziwa emhlabeni, zase nazo zitholakala zisenkingeni yokuthi sezihleli endaweni emnyama zilindele ukulahlwa, phezu kokuba ziyizingelosi ezazi umbuso wezulu. Wayesephinda okwesithathu walinganisa ngeSodoma neGomora, ukuthi yabhujiswa ngoba yayonile. Engithanda ukuthi nikhumbule ke nikwazi ukuthi ayibhujiswanga yodwa, kodwa yabhujiswa kanye nemizi yangakhona yeSodoma neGomora. Kwangesiyona imizi yaseSodoma, kodwa nemizi yangakhona yabhujiswa kanye neSodoma neGomora, ibe ingesiyona eyakhona, ngesizathu sokuthi yatholakala inezono ezenziwa abaseSodoma neGomora. Ngokunjalo ke nasekholweni, thina esesikholwa sifanele siqaphele ukuthi asinalutho lwangasekukholweni esingena nalo ekholweni, ngoba vele siyazi ukuthi umuntu ongakholwa uzojeziswa, ajezisele ukuthi akakholwa. Uma ngabe kukuthi ke nakubazalwane kutholakala utho lwangasekungakholweni phakathi ekukholweni, uzobhujiswa kanye nomuntu ongazange azakholwa. Ngakho ke kumele ukuthi siqaphele, nibathandekayo, singakhohlwa konke okwangasekukholweni, sikushiye ngaphandle, kodwa size ekukholweni sizimisele, sinokuqonda ukuthi sifunani, inhloso yokukholwa kwethu. Ngakho ke kubalulekile, bafowethu nabodadewethu, ukuthi sazi, siqonde ngokukholwa, ukuze singangeni engozini ezongenela abangazange baqala ukukholwa nabadlalile ekukholweni. Ke kusho ukuthi ke ngase kuthi ke ngelinye ilanga ke inkosi uJesu futhi iyafika kimi. Mayifika kimi, yafika yangiphonsela unumber 10 nje, into egunquze namakhona u4 ebhalwe unumber 10. Mayengiphonsele lento, wayesethi mibala. Ngase ngithi mina, Nkosi Jesu, ngibale ngithi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, noma ngithi 9 10, ngithi 10, ngisuke ku 10 ngithi 11 12 13 14, ngikhuphuke ngiye phezulu na? Wabesethi ke, lalela ke, uma ubala usuka ku 10, u10 njengoba uphethe nje usuka kuwe, usuka kuwe ke, uthi 10 9 8 7 6, uzofika egcineni. Uma ufika ku 1, ngale ekuqaleni ka 1 kukhona indawo emnyama lapho, kodwa uma Uma ubala usuka kuwena futhi u10, ukhupha ukuthi 11, 12, 13, 14, uqhubeka uya phezulu. Isiphetho salapho umshado wewundlu. Ukuze kubonakala ukuthi umshado wewundlu, ngathi mangabe ngisaqhubeka nokubala, ngiqhubeka ngiyaphezulu, sengila ko 20 bani, 20 bani, kwase kwehla ikhadi elikhulu livele ezulwini. Uma lehla leli khadi, ngalibona ngilisase phakathi nendawo emkhathini ukuthi hawu, inkosi uJesu igqokele umshado. Ngase ngiyakwazi ukuqonda ukuthi okay, mangabe ubaliqhubeka uyaphezulu, isiphetho salapho umshado wewundlu. Wayesethi ke, nalalela ke, njengoba ke uma uphethe nje uphethe u10, izifundo eziwu2 kuphela ezizobhalwa emhlabeni, what i-history kanye neBibs phela okuzobhalwa. Ngase ngithi mina, "Oh Nkosi Jesu, ngiyezwa, ngiyabonga." Wayesethi ke, nalalela ke, abam bayazi ukuthi sekuzobhalwa, kodwa bayithathile i-timetable engabanikeza yona, beyazi ukuthi nokubhalwa kwabo sekusondele kangakanani, bayifaka emsebenzini yabo. Wayesethi ke, lalela ke, njengawe eyakho i-timetable usuyifaka emanzini, uyisokha izolo ngoba uzoyiwasha kanye newashing yakho ngakusasa. Kusho ukuthi njengoba ekhuluma nje, engathi vele ngisokhile. Ngingumuntu ojwayele ukuthi mangabe ngizowasha, ngisokhe ngayizolo ukuze ngiwashe ekuseni kube lula. Uma engikhombisa ukuthi ilokhuzana i-timetable anginikeze yona ngifake emanzini, ngase ngiba nokudideka. Ngathi, "Cha Nkosi, angikhumbuli unginikeze i-timetable." Wathi, "He, i-timetable unayo, kodwa uyithathile wayifaka emanzini ngoba wena ukhonza ukuwasha." Wasethi nabanye abam bayazi ukuthi bazobhala, kodwa i-timetable yabo isemsebenzini yabo labo beyigcine khona. Hamba ke njengamanje wena uye koyibheka emanzini. Ngempela uma ngifika ewashingini ngisokhile, ngafika ngapetulula iwashing kade isokhwe ngayizolo, ngase ngithola iBhayibheli lami lapho phakathi. Uma ngilithola, ngashaya uvalo, wathi mina, "Nkosi yami, ngilisokhe kanjani iBhayibheli emanzini?" Ngenhlanhla ke licover ngaplastic futhi lize lavalwa uzipho. Uma ngabe ukuthi sengithi ngiyalivula, ngathola ukuthi ngenhlanhla ama page akanakaliswanga amanzi njengoba lilale emanzini. Ngase ngiyathokoza ukubona lokho. Ngase ngithi mina, "Nkosi, ikuphi i-timetable?" Wathi, "I-timetable yiyo leyo iphethe, njengoba ngishilo kuMateyu 24 ukuthi ukubuya kwami kuzoba nini, kanjani, yiyi timetable leyo. Ngakho ke njengoba kubekiwe izimpawu zonke, ofundayo makaqonde. Senibonile ukuthi vele sekwenzekile konke engathi phambi kokuthi ngifike kuyokwenzeka khona kuqala. Nikubonile konke kwenzeka. Niyazi futhi ukuthi njengoba sekwenzekile konke, ngizobuya masinyane ngizolanda ibandla lami. Kodwa manje nirelaxile, nibhizi nemisebenzi yenu, i-timetable niyiphethe futhi nazi, kodwa nikubeka eceleni nasenibheke oweni, kanti isikhathi siphelile." Ngase ngithi mina, "Nkosi Jesu, ngiyabona, ngiyezwa, ngiyaxolisa kakhulu. Kusukela manje kubheka phambili angeke ngisakwazi ukuthi ngenze okunye ngaphambi kokuthi ngenze umsebenzi wakho." Wayesethi kimi, "Bheka ukuthi uzobhala siphi isifundo." Uma ngivula phakathi eBhayibhelini lami, ngase ngithola ukuthi ngiphethe ukuthi ngizobhala i-history. Ngase ngithi mina, "Hawu Nkosi, ngizobhala i-history, kufundwa ngani khona kwi-history? Ngoba mina anginalo ulwazi le-history, noma ngifunde esikoleni ngangaze ngingene emaklasini e-history." Wayesethi yena, "Kusuka kuwena ukuya ebantwini ongabazi. Njengoba kusuka ku10, wena uphethe u10, kusuka kuwena ke kukhulunywa ngombuso owawukade ukhona kusuka kuwena kuze kuphethe ukuba kuyofika ebantwini ongabaziyo ababephethe umbuso ngalezo zikhathi." Wayeselinganisa nje njengoShaka noJan van Riebeeck, labo bantu labo engingabazi mina. Wathi iyona ke history lekhulunywa ngayo. Ngase ngithi mina, "Awu Nkosi Jesu, ngeke, kuzobhalwa nini konje?" Wayesethi, "Namaduze maduze, sekuzobhalwa maduzane." Ngase ngithi mina, "Hayi, ngeke ngikwazi mina ukukhumbula ukuthi ubani wayenza ukuthi ngesikhathi esithize, ngamuphi unyaka. Hayi ngeke, ngicela ukushintsha, ngeke ngikhona ukukhumbula, kusho ukuthi ngizofeyila uma ngase ngiqhubeke nokubhala ihistory." Wasethi, "Naphuthuma ke uye koshintsha." Uma ngiphuthuma, ngazibona sengisewindini. Leli windi libhala ukuthi ioffice lokushintsha kwabafuna ukushintsha. Uma ngifika khona, ngafica ukuthi osebenza khona uselungiselela ukuqoqa. Ngaphuthuma mangifika, nase ngithi, "Ngicela ukuzoshintsha, angiseze ukuyibhala ihistory, kodwa ngifuna ukubhala iBibs." Wasengishintshela yena. Manje sengishintshela yena, ngase ngicela ukubuza kuyena ukuthi kona manje mangizoqala manje ngithi ngenza iBibs, incwadi yeBibs kusuka manje sekuzobhalwa iyincwadi engakanani? Wase ethatha lami iBhayibheli engazange ukuthi welithathe kuphi, wase ekhipha lama page lawa oqwembe nalawa angabhalwe lutho olubalekile, wasuka la wahlanganisa la kuGenesis kuzokufika esambulweni, wayese engikhombisa ukuthi incwadi engaka yeBibs. Ngase ngithi mina, "Oh hayi, ngizokhona ukuthi ngifunde ngiqede singakafiki isikhathi sokuthi kubhale. Ngizocela ukuthi ngempela ngiyaqinisa ukuthi ngizobhala iBibs." Abesethi ke yena, "Phuthuma." Ugijime emhlabeni wonke lapho uzokwazi ukufinyelela khona, kodwa uhambe ngokulalela uMoya oNgcwele okuwe, ungayi lapho engashongo khona yena, la kuthanda khona wena. Uzolalela yena, uzokuhola ukuthi iya kuphi nakuphi. Phuthumeke kakhulu, ungamlibazisi mayekhuluma, wenze ngaleso sikhathi akhuluma ngaso. Ubatshele bonke abantu ukuthi abeze bazoshintsha abaphethe ihistory bengasafuni ukubhala ihistory. Bonke abaphuthume ngoba eofisini sekuyavalwa, phuthumani, phuthumani. Wathi njengakuba ngilobile ukuthi kuLuka 13 uverse 24 ukuthi phikelelani ningene ngomnyango omncane, ngokuba baningi bazofuna ukungena, kuseyungeneka. Baningi ke abantu abazofuna ukuzoshintsha ababhali iBips, kodwa sekuvaliwe, kuyavalwa. Phuthumani, phuthumani niye koshintsha, phuthumani, phuthumani, isikhathi siphelile, uJesu seyabuya. Bese ngithi mina ngizokwenza kanjalo. Bese thi qaphela ke ukuthi ubazise ukuthi njengoba ngithi phikelelani, kuzoba nezinto ezima phambi kwabo zibathikameze endleleni yokuthi baphuthume kuze kuphethe uba kuyavalwa, kodwa baphikelele bona baphuthume kusavuliwe, ngoba kuzovalwa masinyane. Ngase ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza lokho. Kusho ukuthi uma ngiphuthuma ke senginaleso simo sovalo, ngase ngiphinda futhi uma ngithe ngabona sengisendaweni eground evulekile kakhulu, le ndawo evulekile kakhulu nje ngigijima kuyona, kwase ngibona inkosi uJesu imi phambi kwami, ngase ngima nami phambi kwayo, ngoba ngathi sasizohlangana, kodwa sangahlangana kuba sidlulana, sase siyama sobabili lapho. Wayeseyathike kimi, lalela ke, phuthuma ke ubatshele abantu ukuthi abaphuthume baphikelele ukuzongena esangweni elincane. Ngase ngibuza ngathi mina, Nkosi Jesu, iliphi leli sango elincane okhuluma ngalo? Wasethi, yakhumbula leli windi ophuma kulona ukoshintsha kulona? Ngase ngithi mina, yebo, ngiyakhumbula. Wasethi yilo leli, wakhomba ohlangothini lwakhe lapho abhotshozwa khona. Wasethi ke yilo leli windi okushintshwa kulona. Okwesibili, leli windi leli selizovalwa, sengizolivala. La kwakuvulwe umnyango ukuthi bonke abam ababizwa ngegama lami bakungene kimi. Lo mnyango uvulelwe bona. Njengoba lo mnyango uvuliwe, wavulwa ngoba kufanele ukuthi uvulwe, hayi ngoba babeqonda ukungibulala mina. Ngesikhathi ngithi sekuphelile, kangiqonde ukusho ukuthi sekuphelile ekuthaneni abam ababizwa ngegama lami babuye emakhabonina beze kimi lapho bebekelwe khona ifa. Akekho umuntu owake wathola ifa ekhabonini, ngakho ke ababuye beze kimi, ngokuba mina ngibalobolile esandleni somndeni wasemakhabonini, ngibalobole ngegazi lami. Wayesethi chaza, wasethi uyakhumbula igazi elaphuma kimi ngesikhathi ngishawa lisapazeka? Ngase ngithi mina, Nkosi, ngiyakhumbula. Wathi lelo gazi lalingamalobolo enu ukuba nibuye nize kimi. Wasethi uyalikhumbula yini igazi elaphuma ohlangothini emva kokuba sekuvulwe lo mnyango? Wasethi mina, yebo Nkosi, ngiyakhumbula. Wathi ke yilo ke lelo gazi elaphuma ohlangothini kanye namanzi elaligeza abam abaqoqiwe babuyiswa babekwa phambi kwami, ligeza izono zabo. Wayesethi amanzi ehla abaphuma lapho ohlangothini ukuba bageze, igazi lakhe linjengensipho, amanzi anjengesihlanzi sempilo yomuntu ezonweni akade ekuzo nazalelwe kuzo, kodwa eselandiwe kuleso simo esinjalo, esezoba umntwana kaNkuluNkulu. Ngase ngithi mina, yebo Nkosi, ngiyezwa, ngizokwenza lokho. Futhi kwamina ngiyakudinga kakhulu ukuthi ngiyekwenze kuqala bengakakwenzi abanye, ukuze babone kimi ukuthi lokho okhuluma ngakho kudingakala kwenziwe, bese kuba kanjani. Wasethi lalela ke, uma sebengenile la kimi ohlangothini lwami, esiswini sami kukhona izizwe ngezizwe uNkulunkulu ayezithembise ubaba wokukholwa uAbraham, engakabi uAbraham, esawu Abraham, ngokuba ukuthi Abraham kwaqhamuka emva kwesethembiso. Ekade ewu-Abraham engenabo abantwana, kwakhulunywa amazwi esethembisa ukuthi uzoba nabantwana, uzoba uyise wabantu kwezizwe eziningi. Uma uthola ukuqinisekisa ngalokho okukhulumekayo, uzokuthola kuGenesis 17 verse 5 ukuthi lapho uNkulunkulu wanikeza uAbraham isethembiso, kwashintsha negama lakhe, langabusaba uAbraham, labo uAbraham. Wasethi ke lokho ke okwakhulunywa lapho yikho lokhu osekwenziwa ukuze uAbraham azibone isethembiso uNkulunkulu ayemthembise zona ngaphambili. Ase ngithi mina, ngiyezwa Nkosi, ngizokwenza lokho njengalokhu ushilo, ngizophuthuma. Wayesethi ke buka ke, kusho ukuthi mangabe ngibukisa. Ngase ngibona umbhede wami ekhaya. Umbhede wami ngiwubona, ngawuthola ukuthi umanzi wonke. Ngase ngithi, "Hayi, ayikho inkinga, ngizowubeka ngasewindi bese ngivula iwindi ukuze wome." Ngithe ngisenza kanjalo, sengiqedile ukwenza kanjalo, ngase ngibona ohlangothini la ngilala ngakhona kubhobokile. Kwase kucaca ukuthi mina, hayibo, ngizolala phi ke manje mina uma ngabe umbhede wami usubhobokile la ngilala khona? Wasethi, "Kusukela manje kubheka phambili, isikhathi sokulala wena awusenaso, noma ungoma kulolo hlangothi awusezulala wena khona, kuzolala lo ovele olala kulolo hlangothi," ngoba khona abazalwane isikhathi esiningi abafikayo nje beshintshana ngokwahlukana kwabo, bafike balale, sizokhonza kanye nabo. Ngakho ke uma kunjalo, kwase kucaca ukuthi mina isikhathi sokulala angisenaso, ngokuba yena usedinga ukukhuluma nami konke afuna ukukhuluma nami, bese ngivuka ekseni ngihambe ngiye lapho engithuma khona ukuba ngiyokulungisa lokho asuke ekhulumile. Isikhathi sokulala asisekho, ngoba nxa ukuthi sesiphelile isikhathi, useyabuya uJesu. Hayi, kusho ukuthi kudluleke lapho. Uma sekudlulile lapho, abesethi ke, "Uyabona ke, njengamanje laba ba 10 abasuka ku 10 behla beshona ezansi, esiphetho sabo singukufa neHades, bazohlala kuleso simo, kodwa ngenxa yokuthi bazobona laba abakutheni bekhuphuka bephezulu, bezogcina esiphethweni somshado wewundlu, bafise ukuthi babe nabo bashintshe baye ngala kwaBibs. Uma sekuvaliwe ewindini, sekuyoba nzima kubo, ngokuba kuyobe sekuvaliwe ewindini lapho beshintsha khona, bese bethola uMoya oNgcwele, kube yiwona uMoya oNgcwele owenza umsebenzi njengokwenhliziyo kaNkuluNkulu." Wasethi ke labo ke sebeyongena ngelabo igazi, ngokuba uyobe sowuthatha ukhiye wokuthi baphinde bavulelwe bashintshe. Wathi, "Khumbula okwenzeka kuNoah. uNoah esewuvalile umkhumbi, uNkulunkulu wayekade ethe akenze iwindi phezulu, wazithatha izikhiye, ngokuba wayeyazi inhliziyo kaNoah ukuthi uma sekufika izikhathi ezinzima, abantu njengoba bengamlalelanga, base bebona sekwenzeka ayekade uNoah ebayala ebabiza kuko, bazogijima bafuna ukuzongena. Uma uNoah, ngoba uNkulunkulu uyamazi ukuthi ulungile, wayegcine kuyena ukhiye, wayezobavulela, bese kungena amanzi emkhunjini, kuthola ukuthi noNoah uyacwila futhi, kanti inhloso kaNkulunkulu ukuthi kuqhamuke isizwe esisha." Wayesethi ke namanje nake kuzokwenzeka kanjalo. Njengamanje ke ukuthathwa kwakhiye ukusuka kwam emhlabeni, bese kungena indodana yokulahlwa izishaya uNkulunkulu, ibisidusa nabakhethiweyo makungenzeka, kodwa izobe iphumele ukuthi iduse abantu bonke abakholwayo emagumbini omane omhlaba. Uma ngabe kuwukuthi ke wena usalile ekuthaneni phuthuma uzongena, uzoba senkingeni yokuthi uzongena ngelakho igazi, ngoba bonke ubuhlungu obuzobe benzeka lapho buzobe benzeka kuwe. Kanti uma ngabe uphikelelile wangena njengamanje, uMoya oNgcwele obose uzoqumba phezulu kwempilo yakho, kuthi noma kwenzeka okwenzakalayo, kodwa ubuhlungu ungabuzwa, ngoba inhlungu zonke uKristu Jesu uzobe ezithathile, waseyena iqumba phezulu kwakho. Waseyichaza futhi ukuthi ngoba hayi ngoba bezonda nina, kodwa bazonda mina engiphila kini. Nina bayanithanda ngoba bavele bayabakini. Ngakho ke njengamanje ngithanda wazi ukuthi uma ngabe sebengenile laba abatheni abazophethe, abesiphetho sabo siwumshado wewundlu, mase bengenile la enxebeni ohlangothini lwami phakathi esiswini sami, buka ukuthi kwenzakalani. Kusho ukuthi ngase ngiyabona abazalwane bengena. Ngesikhathi bengena, uma ngilunguza, ongenile ungena athi kholokotho, kungabonakali nakancane ukuthi khona umuntu okukhona phakathi. Bese ngijikela ngala esayidini lesiso, ngifuna ukubona ukuthi njengoba sebengenile nje baze bangaphezulu kwesibale kufanele ukuthi ngabe bangenele sona, kwenzakalani esiswini sika Kristu Jesu? Ngathola ukuthi awukho umahluko wenzakalayo, futhi nabangenile awuyabona ukuthi bangene nje, ispace sisekhona sesiningi, akukho khona lutho olwenzakala olumahluko. Ngakho ke kwase kuthola ukuthi baningi abantu abasanokungena, futhi baningi angangokuba kuzokwenzeka usale ngephutha, vele indawo yakho ngeke izithathwe umuntu, izobe ilokhu ikhona esiswini sika Kristu Jesu. Ngesikhathi ngibuyela ke ngimbuka lesi simo senzeka, wasethi ke, "Lalela ke, umuntu wokomoya engakuthuma kuye wena, isiphetho sokugcina sempilo yomuntu engakuthuma kuso wena. Ngakho ke njengoba kwenzeka nje, kwenzeka umuntu okuzothi mangabe seshonile ubani noma esefile ubani, kutholakala ukuthi ukhona lo abambonayo okungowabo. Lo wena engikuthume kuyena, uyena ozobe sengasekho, esehambile. Lo engangikukhombise yena kwasiqaleni ukuthi usendaweni ebuhlungu, uma ngabe ukuthi akakholwanga ngendlela efanele noma engazange azaqale kwakhona ukholwa. Ngokunjalo ke namanje kulungiswa umuntu ozokwazi ukuyodla ifa lokuphila okuphakade, ongumoya kaNkuluNkulu." Right, kusho ukuthi ke uma sengenile ke, uthi kuJesu kimi ke, "Lalela ke Zanele, uma ngabe sebengenile esiswini sami, liyaphenduka igama lokuthi umzalwane, kodwa baba isizwe sikaNkuluNkulu, isizwe sikhethiweyo sikaNkuluNkulu. Uma sebela kimi, sebeyisizwe sikaNkuluNkulu phakathi kimi, kuba khona umsebenzi futhi owenziwayo kimi. Abafiki nje bahlale bathule, ngoba kusuke kungakapheleli khona lokho." Wayesethi ke, "Njengoba bephakathi kimi, basuke bembatha ingubo emhlophe le ngangikhulume ngayo kubani kwabaseRoma 13 verse 14, njengoba namanje futhi kuphinde kagcizelela kuSambulo 3 uverse 18 ukuthi kuyembathwa, kufihlwe ihlazo lobunqunu phambi kaNkuluNkulu. Ngakho uma bengena kimi, bafika kimi bembathe. Uma sebembetheke kimi, uyakhumbula yini ukuthi uJohn umbhaphatisi wamemezela wathi, 'Uyeze emva kwami omkhulu kunami, engisaba ngisho ukuthinta umchilo wecathulo zakhe. Loyo ke yena, njengoba mina ngimbhabhatisa ngamanzi, uzonibhabhatisa ngomoya nangomlilo.' Uthi, lalela ke, ukubhabhatisa ngamanzi kukaJohn kwakusho ukuphenduka. Ukuphenduka kusho ukuma ekwenzeni okubi noma okuphambeneyo nentando kaNkuluNkulu. Bese ngifika mina, njengoba eshilo ukuthi ngiyeza mina emva kwakhe. Uma sengifikile mina kimi ke, uma seengenile kimi, mina ngimbhabhadisa ngomoya ongcwele ke, Nkosi, ngibhabhadisa ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele engibabhabhadisa ngawo umoya wokuvuka lo uNkulunkulu angivusa ngawo mina kwabafileyo. Mina ke sengibapha lokhu kuphila okuphakade obekuvele ngibabele kona ukuthi bakuthole, njengoba ngilishiyile izulu, ngezemhlabeni, ngazogqoka ijazi lobufokazi ukuze bona bathathe lokhu kuphila okukimi. Isikhathi ke lesi engibapha ngaso lokhu kuphila okuphakade, yingalesi sikhathi ke sebekimi." Kase ngiyalalela. Wasethi, "Uyakhumbula yini ukuthi wathi ngibhabhadisa ngomoya nangomlilo?" Ngase ngithi mina, "Yebo Nkosi, ngiyakhumbula." Wathi, "Lelo sango ke lesibili lingumoya, bese kuba isango lesithathu engibhabhadisa ngalo umlilo. Ngesikhathi ke sebephuma la esangweni lesibili, sebebhabhadisiwe ngomoya, badonsa imisebenzi yabo beyongena esangweni lesithathu, esangweni lomlilo. Ngesikhathi bengena la, wasengikhombisa. Uma engikhombisa, wayesethi, 'Lalela ke, buka, uyazi yini ukuthi uma ngabe ungena nezinto ezingadingakala ukuthi ungene nazo ngaphakathi, kuba khona indawo okungenwa kuhlolwe kuyona ukuthi ngempela akukho yini ongena nakho kuyingozi?' Ngase ngithi mina, 'Yebo Nkosi, ngiyazi, kodwa futhi angikaze ngize ngibone.' Wasethi, 'Buka ukuthi kwenzeka kanjani.' Ngase ngibona indlu encane eyiglass, la eminyango wayo kukhona irobot elibovu nerobot eligreen. Wayese ngabona ukuzivulekela, kungena umuntu kanye nemisebenzi yakhe. Mayengena umuntu, irobot seligreen, lase siphinde isicapha savala. Uma sivalile isicapha, wayesethi, 'Ibuka ukuthi kwenzeka kanjani. Kuba khona umlilo engawazi uqhamuka enhlangothini lezi zezindonga zeglass. Ngesikhathi iqhamuka lezi indonga lomlilo ezindongeni zeglass, kusha imisebenzi yomuntu le angene nayo la emlilweni. Mayisha imisebenzi sekuqediwe, iyaphinda futhi irobot lishintshe, ngala libe bovu, ngala libe green, bese kuvule kumnyango, aphumele ngale kulela side elingale. Mayephuma ngale kulela side elingale, uyalinda ukuthi nemisebenzi yakhe ayimlandele. Wasethi ke, lalela ke la, uma ngabe umuntu engena, imisebenzi yakhe emlandelayo, njengoba ngishilo ngathi imisebenzi yomuntu iyamlandela. Kwenzeka into efana nali nakho, kusho ngesikhathi engikhombisa ngase ngiyabona ukuthi nalo izwi uJesu ayikhuluma ngalo eligcwalisa, ngilibuka kusekulokhu kuphila. Uma ngabe ephumile nemisebenzi yakhe ingashanga yonke, uyaphumela, iphumele ngale, iphume kanye naye. Uma ngabe iphinde imisebenzi yangasha yonke, uphinda aphumele nayo ngale kuleya ndawo engale. Uma ngabe engenile, imisebenzi yakhe yasha yonke, uphumela yedwa ngale. Abese ethi ke yena ke, lalela ke lana ke, ilapho kunikezwa khona ama level umuntu azongena kuyo. Wasethi ke, lalela ke la, imisebenzi yabo ishile yonke, bangena ku level 1. Now u level 1 muhle ngohlobo olumangalisayo, uyungasibona isidingo sokuthi uqhubeke ufune nokunye ngendlela okuhle ngayo khona. Wasephinde wasethi ke, yabona laba imisebenzi yabo eshile yasha uhalf, uyasala omunye uhalf, bangena ku level 2. Ey, khona kuhle ngaphezulu kwa level 1 nakhona futhi. Uma ngabe begqoka, bafakwa ema crown, i crown esilver, nakhona okuhle ngendlela emangalisayo. Wayesephinda futhi wangikhombisa ulevel 3. Ulevel 3 yilaba abaphume nemisebenzi yabo yonke ingashanga iphelele. Bona ke baku level 3 okumangalisayo, akuchazeki, kuyathuthumelisa, angangokuba inhliziyo yami iyafisa kakhulu ukuthi sengathithi sonke singangena, noma singasangena ngemalevelini awodwa, kodwa masigcine singenile kuyobe kuphelile, ngoba kuhle kuzo zonke lezi ndawo. Kodwa kuhle kakhulu ku level 2, kuhle kakhulu kakhulu ku level 3. Ku level 3 ke kukhona abantu nemisebenzi yabo engashanga. Bona ke bafake ama crown a gold, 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 ugold wangempela, hayi lo esiubonayo emhlabeni oyifake, into ethuthumelisayo. Ubuhle lapha buyamangalisa. Hayi ke nokho, asibuyeke size lana ke. Uma sesifikile ke la kulama gate awu3, uma ngabe ufunda, kusho ukuthi ngingaqali ukufunda. Wayesethi yena ke, ngisho ukuthi lezi zinkulumo zifika ngezikhathi ezehlukene, bazalwane, ningadideki. Uthi ke ngelinye ilanga bese ethi yena, vula iBhayibheli lakho kwiSambulo 22. Uma ngilivula iBhayibheli kuSambulo 22, wathi ya kuverse 6. Uma ngifika verse 6, wasethi isihloko sakhona sithi incazo yombono. Kwase ngithi mina, Nkosi, imuphi lo mbono okhuluma ngawo? Wathi lo mbono ke engikhombise wona wo 10 kuze kuziphethe uba kuzofika engeneni kwamasango, ukuthi ubatshele ukuthi konke lokho engikhuluma kuwe kuzokwenzeka maduze, masishane, sekusondele kakhulu. Ozwa lawa amazwi makathatha isinyathelo nesinqumo ngaso leso sikhathi, angalichitheli isikhathi, ngoba uzoba senkingeni yokuthi kuze kuvalwe windini. Akakavalwa njengamanje, kodwa sekuzovalwa, kuzovalwa. Bazalwane, phikelelani, phikelelani, ngoba uzothi mase sofuna ufika sekuvaliwe, uzoba senkingeni yokungena ngezakho ithukuthuku. Ayike, kusho ukuthi kusekuleso simo ke abesethi ke ngizokugcina nje, uzoqhubeka ke nje uma ufunda lapho kwiSambulo 22 uverse 6, uzokuya kuyachazwa lapho incazo yombono. Lo mbono lona uthi ke moqhubeka ukufunda, ufunda nje lapho usuka lapho, umbono ungowesikhathi, umbono futhi uzoshesha kakhulu. uJesu kubuya, uyabuya masinyane, angangokuba iBhayibheli liphelile emakhuluma ngeSambulo 22, okuvele sekunjani, sokuyi chapter yokugcina nci. IJerusalem elisha leli engikhuluma ngalo, bathandekayo. Nakhona ke lapho ke iJerusalem elisha uphinde futhi wangikhombisa lona. Maye ngikhombisa lona, wasethi, woza Zanele, woza. Ngase ngithi mina, cha Nkosi Jesu, angikwazi ukuza lapho ngendlela okuhle ngayo nangendlela ukukhazimula ngayo, angikwazi, inkazimulo elapha akubhekeki ngendlela okuhle ngayo. Izwi elalikhuluma lapho phakathi lalikhuluma kuzwakala leyo ndawo yonke, inkulu ngohlobo olungasayo. Ngase ngithi mina kuyena, Nkosi Jesu, cha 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 cha, angifisi ukuza lapho ngedwa, ngilinde ngisolanda abafowethu nodadewethu. Yingakho ke namhlanje ngimemezela kakhulu ukuthi uNkulunkulu wami, nalapho ngasakwazanga ufika khona ngenyama, alifiki iphimbo lami noma ngasafikanga mina, kodwa kungithokozisa ukuthi nje sonke masikwazile ukuthi sifike eJerusalem elisha esibekele lona, nalapho siyodla khona ifa lokuphila okuphakade, singene. Emshadweni wewundlu kuyoyithokozisa impilo yami, ukuthi noma ngingasekho, kodwa makusale kwezwakala umbiko waqhubeka, ngiyothokoza ukuthi kukhona isinyathelo esithathekayo ukuze nikubone lokho okukhulunywa ngakho. Ke uma ngabe ethi ke yena, "Ngenani ngamasango," akungenwa eJerusalema elisha ngesango elilodwa. Le ndawo ibiyelwe, kungena emasangweni awu3. Lamasango awu3, ngathola ukumangala ukuthi kanti uma ngabe esewonke awu12, awu3 esayidini, ngeside, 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 njengoba emasayidi awu4, awu12 esewonke lamasango lawa awu12. Uthi ke kukhona abantu abashunyayeziwe, bayiphila insindiso. Uma beyiphilile insindiso, labo bayongena ngelabo isango. Bese kuzoba khona abomusa. Abomusa yilaba abashunyayeza uJesu qede bashona, njengaba laba abatshelwe ezibhedlela nabagulele emakhaya, nalaba abatshelwa qede bashone ngaso lesikhathi. Abomusa ke labo. Wayesethi ke, njengoba ke wonke umuntu kengekho namunye umuntu oyongena ngelinye igama, noma oyongena ngenye indlela, noma oyongena ngelinye ithuba, umuntu wonke umuntu uyongena ngami. Nalaba ke abatshelwe ngami qede bashona bayafundiswa, abahlezi abalele njengoba laba abanye belele, kodwa bona basendaweni yabo enkulu ngohlobo olumangalisayo, bayafundiswa, bafundiswa yingilosi ngoKristu Jesu. Ngase ngiyathokoza futhi ukuzwa lokho. Wayesethi ke, yalibona ke futhi laba abanye abantwana, laba abantwana abazalwa isikhathi singakafiki, nalaba abashona bebancane bengakalwazi ngisho ulimi lwasemhlabeni, nalaba abantwana laba abaliwa abazali babo, betholakala bengabafuni, babakhiphe, bababulala. Uthi labo bantwana bayaphila ngale futhi bahlezi kahle ngohlobo olumangalisayo, bayakhula futhi. Uthi ke labo bantwana, ngoba abantwana ngangishilo ngathi bayisibusiso esivela kimi, abantwana ke laba abaliwa honini, uthando ngale bayalithola. Nalabantwana njengalabantwana abakhishwayo, ababulawayo, nalabantwana abaphuma sebethule ngesikhathi esifanele, nalabantwana abaphuma qede bathule bangazange bakwazi ukuthi bakhule ngendlela eyenele, labo bantwana ke labo basendaweni yabo, ngoba abantwana bayisibusiso, bandaweni yabo, baningi nabo futhi bayisizwe esikhulu futhi, nabo bayafundiswa, abahleli abalele lapho bekhona, banikezwa nothando futhi, ngoba abazali babo ebabenikezwe bona ababathandanga, bayanikwa kuthando ngale. Nalabo abashone ngale ngamaphutha, nalabo futhi abashone ngoba kufanele bengakwazanga ukuthi banikwe ilungelo lokuphila, naba bangale bayanikeza uthando, bafundiswa ngaye uKristu Jesu, ukuze nabo bakwazi ukuthi bangene ngandlelanye, njengoba izwi kaNkuluNkulu lisho lithi sonke sindiswa ngandlelanye. Bese kuzoba khona ke igroup okweka 4, noma abayongena esangweni esayidini lika 4. Wayesethi ke kimi, "Uyakhumbula yini ukuthi kukhona abangasalile ngale abawu10, abaphethe u10 kushona phansi?" Ngase kuthi mina, "Yebo, ngiyakhumbula." Wayesethi ke, ngenxa yokuthi ke befunile nabo ukushintsha, kwathiwa ukuthi sekuvaliwe, labo ke bayobona laba abangala ku10 beqinisela ezimweni ezinzima, bese bedecide. Kodwa ukudecide kwabo kokubiza ukuthi bona bangene ngelabo igazi ekunjani ekuphileni okuphakade. Ngokunjalo ke nangala ngesikhathi bebajoyina laba abangala, bayoqinisela ngendlelanye nabo. Lalela ke ukuthi kwenzeka kanjani. Uthi ke uma esengenile umuntu emzimbeni wakhe, wafihlwa enqabeni enguKristu, njengoba esho ke ethi uyinqaba, ubunqaba bukaKristu abufani nalesi simo esihlale sisibuka. Ubunqaba bukaKristu, uma umuntu esengene kuye, esenza imisebenzi yakhe kuye, uthi lalela ke, ufika ngaphakathi abese emvula amehlo angangokuba nawe uselekhu ukuphila. Khuleka, ukhulekele ukuthi uvulwe amehlo okomoya, njengoba kulotshiwe ngale Sambulweni 3 uverse 18 ukuthi, "Funani kimi umuthi wokugcoba amehlo ukuba nibone." Lalela ukuthi lamehlo okukhulunywa ngawo imaphi. Amehlo okukhulunywa ngawo amehlo azokwazi ukuthi adabule umkhathi, ayobona okwenzeka ngaphakathi ezulwini. Lamehlo ke azosebenza kanje la uNkulunkulu akhulume ngawo kimi: amehlo ozothi wena ophethe. U10 kuya phezulu, usucashile enqabeni enguKristu uJesu. UJesu ngesikhathi evalile uzobe usekhona la emhlabeni. Ukuba khona kwakho la emhlabeni, uzobe evale ngoba uzobe eyovusa laba ya abasandulelayo. Ngesikhathi eyobavusa, wena onalamehlo okubona uzombona ngesikhathi ebanyakazisa ebavusa. Ngesikhathi ebanyakazisa ebavusa, ngicela ukusho ukuthi inyama ayazi nokuthi kwenzakalani, ayireport, ireportele inyama into eyenzeka kumoya. Ikho ke lokho okuzokwenzeka uma sebevusiwe bonke, sebebuya. Ngaleso sikhathi ke sebebuya, amehlo okomoya abheke phezulu lapho kuzoqhamuka khona inkosi uJesu. Ngesikhathi iqhamuka, kukhona irobot elibonwa yilamehlo. Leli robot uma liba green, awubikeli ngisho umuntu olele naye embhedeni ukuthi irobot eli green, ngokuba amehlo azolibona qede andize ayihlangabeza inkosi uJesu. Lokhu kuthiwa kuzokwenzeka ngokuphazima kweso, kuzokwenzeka kanye kanye, angangokuba awuzulithola ngisho ithuba lokuthi utshele umuntu olele naye embhedeni ukuthi asahambe mfowethu noma asahambe dadewethu. Awuzulithola ngisho ithuba lokuthi utshele umuntu osebenza naye, nigaya emshinini munye, nibambisene nigaya, ukuthi asahambe mfowethu. Awuzukuthola ngisho ithuba lokuthi uma uphezu kwendlu wehle uyotshela abasendlini ukuthi asihambeni. Uyohambela khona lapho ukhona, futhi awuzureportela ngisho inyama ukuthi kwenzakalani, ngokuba amehlo wakho akaseyusuka lawa kwamoya ekwenzekeni kwezinto ezenzeka phezulu. Thanda ukusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ewuthathile ukhiye, yingalesi sikhathi esizofika kuwena ongenile emzimbeni kaKristu. Uzobe ukufika kwalamehlo azokwenza lamehlo ubheke phezulu, ungabusakwazi ukubheka emhlabeni, angangokuba uma kufika umuntu ezofuna usizo kuwe lokuthi kungenwa kanjani, vele kuzobe sekuvaliwe, ngeke usakwazi ukumtshela, ngesizathu sokuthi uzobe sewubheke phezulu la kuzoqhamuka khona inkosi uJesu. Ubheke irobot elingabonwa umuntu, elibonwa nguwe kuphela. Ngithanda ukusho ukuthi uzowafanekisa futhi ngeintombi eziyishumi. Wathi njengamanje izintombi eziyishumi zazinjani? Zazihleli zilindele umyeni, kodwa engekho amafutha ayi reserve in case inkosi ifika lawa asezibaneni sephelile. Uthi ke yiso ke lesi sikhathi zanele sokuthi bafaka amafutha enxenye ngaphandle kwalawa asezibanini. Yilo ke lolu hlobo oluzosala phezulu kokuba lilindile inkosi uJesu, ngokuba lishilo izwi kaNkulunkulu wabaseHebheru, lathi kunjani? Lathi makuhle niqhubeke ekwazini kokukholwa, ngoba ukusilela lokho kunengozi. Ukusilela lokho kunengozi kanjani na? Kunengozi yokuthi uma usalibele ezifundisweni zobungane zokuphenduka, lapho uzosala lapho izwi kaNkulunkulu elichaza khona ukuthi siyobuyela khona uma inkosi ivuma, ngenxa yokuthi vele kufanele umuntu akhule ekwazini kokukholwa, ngoba ngempela uma ungakhulanga ulokhu uyisidondwane, ulokhu udla ukudla kwayizolo, ulokhu udla ukudla osekonakele. Lokhu kukunikeza impilo engenhle empilweni yakho. Ngokunjalo ke namanje isikhathi esikusona akukuhlukuma ndawonye ekholweni. Akukuhle ngempela ngempela ukuthi kumiwe enqubeni ejwayelwe. Ke ngithanda ukuveza, abathandekayo, kube sobala ukuthi ngesikhathi ke uJesu esebuya, bayohamba laba abanjani? Abasemzimbeni bembethe uKristu Jesu, befihliwe enqabeni enguKristu. Ukufihlwa kwanqabeni, bazobe befihlelweni na? Bazobe befihlelwe ukuthi laba abazofika bezobaphazamisa, bezobuza kubona, abasezulithola ithuba lokuthi bayithole impendulo. Yiyo ke leyo nto engikwazi, ngoba bazobe bebheke kuKristu Jesu lapho erobotini, lapho irobot liba green khona. Uthi uJesu iconfusion ezoba ngaleso sikhathi izobe imangalisa. Wathi uyubone uma ucuthele irobot, umshayeli usolo ucuphe ucuthe erobotini, ucuthele ukuthi irobot selizovula noma yinini. Uma kukuthi lo omile erobotini selivulile irobot, kodwa yena ebusy kukhona khuluma naye eceleni, izimoto ezingemva kwakhe ziyahutha. Ngesikhathi zihutha ziyamdidisa. I-confusion ezoba khona ke izoba ngaphezulu kwaloyo confusion eniyaze nibone emhlabeni. Kuzobe kuyinto exakayo engaxoxeki, kuzobe kungekona ukuthi ukudideka okuke kwaba khona ngaphambili. Ngaleso sikhathi ke. Yilapho ke bezohamba khona beyoreporta, ngoba nabakholwayo bazosala uma besikholwa qede bangafuni ukukhula ekwazini kokukholwa, bangafuni ukuqhubeka nokwazi ukuthi uNkulunkulu ufuna benze njani, bame kanjani. Njengamanje kuayinwa ubuso bukamakoti buze bungabi nambimbi. Njengamanje kuphinda kunjani, kuphethwa izingubo zani zomshado ukuze zingatholakali zilenga imphetho, kuqhunyiswa okotini abalenga engubeni zobani, zomolokazana. Ngakho ke ngiyathanda futhi ukubeka kube sobala ukuthi kuyingozi, kuyingozi, kuyingozi. Uthi uJesu uma ngabe ufunda kubaseKolose, lolu lwazi lonke nokuhlakanipha konke kutholakala emfihlakalweni enguye uKristu Jesu. Imfihla lokhu kufihliwe, kufihlwe kuKristu uJesu, naye ebe efihliwe. Ngakho ke kubalulekile ukuthi wonke umuntu makazi ngalesi sikhathi futhi makazilungisele lesi sikhathi, ngokuba usezobuya masinyane, u-around the corner, unokubuya noma inini. Manje nizilungiselele ukuvalwa kwewindi kuzokwenzeka noma yinini kusukela manje. Asisazi isikhathi sonke, asisasitshelwanga, kodwa sikwazi ukuthi noma inini, noma inini ukuphuma kwekhadi kuzobe kusho ukuthi wena okholwayo bona ukuthi kuqhubekani emva kwalokhu, kuzokwenzakalani. Ngakho ke kuhle ukubaleka kuseyilesi sikhathi, ubalekele kuKristu Jesu eyinkosi, engumsindisi. Uthi ke, lalela ke, njengoba ke ngangikhulumile kuNikodemu, ngathi ngiqinisile, ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngokusha, lo muntu angawubona umbuso wezulu. Ngangisho khona ke lokhu ukuthi bonke abantu mabangene ngalomnyango omncenyeni wavula ohlangothini lwami mina, bese ngiyobazala eJerusalem elisha. Yikho ke lokho ayekhuluma ngakho, ethi ngeke uzukwazi ngempela, futhi ngeke uzukwazi, ngoba ngendlela achaze ngayo, uchaze kwa clear kumina. Nakuba ngizama ukuthi nginichazele, bathandekayo, ngiyacela uMoya oNgcwele aphinde athathe indawo, aqhubeke futhi anichazele, kube cace, kube sobala, ukuze ningabi ngabadidekile, ningabi ngabangazi ukuthi kwenzakalani, kwenzenjani njengamanje. Nje ngalawo mazwi, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngizophinda futhi ngibeke kube sobala ukuthi uJesu eyisizile impilo yami, nakuba ngisekhona, ngiselokhu kuphila kuze kwafinyelela ecebeni likaNkulunkulu nasesifisweni sami ukuthi ngimemezele kakhulu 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 ukuthi cha, balekani bathandekayo, balekelani kuKristu Jesu eyinqaba, engumsindisi, ephethe ukuphila okuphakade, namehlo ezovulwa ukuba abone izinto zakomoya nalapho siya khona, ukuthi singabantu abayohlala kanjani. Uthi ke, lalelani, ngaleso sikhathi icilongo lobe lingakakhali, ngoba lokhu kuyobe kuwukuhlwithwa kwebandla. Izwi likaNkulunkulu ke lathi kimina, laba abahamba ngohambo lokuqala ababusisiwe, bese kuthi ke kulaba abazosala bese emzimbeni kaKristu, abazosala bembethe ngenxa yokuthi amehlo abo engavumanga, noma bona bengavumanga ukuba amehlo abo avulwe, bangaliboni robot ukuthi selivulile, sebehambile abanye bona, ngenxa yokuthi bayosala kuleso simo, bayodideka, bayohamba baye kobuza, behambe befuna abantu babo, bayokwazi late, very late, ukuthi selihlwithiwe ibandla. Ukwazi kwabo bayokwazi ngoba sebebona, sebeyoreporta, bethola nabanye futhi bebaningi bezoreporta, bese bezwa ukuthi hayibo, anizwa ngayi nasemaradweni nakoma TV ukuthi kumenyezela ukuthi kulahlekiwe abantu abaningi. Imake kuyosa ngaleso sikhathi ukuthi osesele lo oyobefuna omunye okholwayo naye salile ekholo. Kodwa ke akusho ukuthi ukusala kwabo bebesebelahliwe, bazalwane, ningadideki. Akusho ukuthi bobe sebenjani, sebesalela ukulahlwa. Cha, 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 akunjalo, akunjalo, akunjalo. UJesu wethu unomusa, uNkulunkulu we second chance. Labo abayobe besele, uMoya oNgcwele sewuhambile, sekuvaliwe, nalabo abayobe besele kodwa befunile ukushintsha bese bebuya beza ngala ku10 ozobe isiphetho sabo umshado, bazosala bona babancele kulaba abazobe bengenile, bamembatha uKristu kodwa bengenawo amehlo, ngoba bazobe belazi vele iqiniso, kuphela ukuthi imistake yabo bese kuthini, ababoni. Futhi abanye basala ngemistake ngesizathu sokuthi bakhulume noma sekuthiwa bathule. Sizoba khona isikhathi sokuthi kufanele bathule nabo, bangakwazi ukuthi badlulisele kwinina usizo, nina nidinga usizo. Lolo hlobo ke lwabantu. Yilolu hlobo lolu olu abaya ngesikhathi bethi laba into bezisihlanu, hambani nekobathengisayo ngoba akhona anele thina. Yilesikhathi sokuthuliswa kwalaba abavele benolwazi. Ekuthuleni kwabo, ngiyathanda ukubeka kube sobala ukuthi bazoqhubeka bakholwe, kodwa sebekholwa ngenyama yabo, ngoba uMongcwele uzobe usuhambile, sebehlwithiwe labo. Ukusala kwabo laba bazobe sebengena ngenyama yabo. Umbusi wangaleso sikhathi ezobe sekhululiwe uzoya kubo ayobancenga, abancengele ukuthi abamale uKristu Jesu, beze kuye, ngokuba isikhathi sobe sinzima enyameni kubo, ngoba kube yonke into sebeyizwela ngenyama yabo, kuyobe kunzima ngohlobo olumangalisayo. Kodwa oqiniselile waphikelela kwaze kwasekugcineni, loyo oyongena kabuhlungu ekuphileni okuphakade. Lolo hlobo lwabantu oluyophikelela lobe liphikeleliswa ukuthi bazobe bevele bembonile uKristu Jesu futhi bekuzwile, nokusala kwabo kube yiphutha ngoba bona benze iphutha. Lalo hlobo ke lwabantu oluyobe selisele ngaleso sikhathi kuyobe kuwuhlobo oluzobe luzinhlungu ezimangalisayo, ngoba bazobe bese kuphileni okubuhlungu ngolundlela emangalisayo, ngoba kuzobe sekuvele sekubusa umbusi wangalesi sikhathi ezishaya uNkulunkulu. Lolo hlobo lwabantu luzoqinisela, luzobulawa kabuhlungu njengoStefan. Ngalesi sikhathi ke befa kabuhlungu kanjalo, kuzoba khona futhi abazohluleka yileso simo bese bedayisa ngefa lobuzibulo babo, baye ngala kumphika uKristu, ngenxa yokuthi inkonzo eyenziwa uEsau edayisa ngefa lobuzibulo bakhe isazokwenzeka namanje. Bese kuthi futhi nangala kulaba abakade bephethe ihistory basazoshintsha, bashintshele ngala kwaBibs, ngenxa yokuthi bazobe bebona isibindi nokuqinisela kwalabo ukuthi ikhona into eyaziwe laba bantu. Ngakho ke nathi siyashintsha manje, sibuyela ngapha, nakuba sizobuza ubuhlungu, kodwa ekugcineni sifuna ukukuzuza lokhu okuqiniselelwe yilaba abamile bevangelini. Ngenxa ke yaleso simo sobe sibuhlungu ngaleyo ndlela, kukhona phakathi kwabo laba abaka Bips abazobe besele nabazobe beqinisele abangeke bakubone nempela bona ukufa, ngoba ngesikhathi behambile laba, uJesu noNkulunkulu bazobonisana bathi ngeke asingelulwa lesi sikhathi, ngoba kuzoze kuduke nabakhethiweyo. So leso sikhathi sizofinyezwa bese kukhala icilongo ukuze laba babuyele nabo esangweni labo lesi4, okuyisango lomvuzo. Lolo hlobo lwabantu olufe kabuhlungu alungena limpintshane nabashunyayeziwe. Lolo hlobo labantu abafe kabuhlungu alungena limpintshane nabantwana besibusiso. Lolo hlobo olobe lwamukela umvuzo wesibindi sokukholwa kwabo alungena kanye nabantu bomusa. Siyongena ngamasango ngokuhlukana, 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 kodwa sibe siya endaweni eyodwa. Phakathi ke ngicela ukusho ukuthi uJesu uthe mase sekhuluma lokhu, wathi njengoba ngazi ukuthi uJesu uvele sewamlahla uSathane, noma sewajezi, ngathi isihogo sasivele senzelwe yena. USathane uzongena emva kwaleso sikhathi ke ephila enjalo, uzobanjwa afakwe phakathi kwalasha kanye nezingelosi zakhe. Akayokuhlulelwa kwakuhlulelwana, ngoba vele usahlulelwe. Bese kuthi ke abahlulelwa bazokuza emva kwakhe ngalana ke eJerusalem elisha. NoAbraham uzongena kuqala eJerusalem elisha ukuze kufezeke, abone isethembiso uNkulunkulu ayemthembise sona ngale kuGenesis. Kufanele sithina siyisizwe esikhethekileyo singene asamukele. Ngakho uyobe esamukela ngaphakathi, asibone sonke sabantwana besethembisa uNkulunkulu ayemthembise sona yena. Nje ngalawo mazwi, bathandekayo, bekuqinisa abantwana baNkuluNkulu. Kukhona nokunye khona oNkulunkulu ahlala hlala akuvuse, kodwa engicabangayo ukuthi mhlawumbe uma kusekulokhu kuphila sisengasizana uma ngingakavalwa, noma uma kunjalo uMoya oNgcwele osalayo njengamanje, nakuba sengihambile mina, uzosala aqhubeke nani anifundise, ngoba uma ngabe sewungenile emzimbeni kaKristu Jesu, wakubhabhadisa ngomoya, noma kanjani uyaziqhubekela nawe. Uyena futhi okutshela ukuthi mbiwe. Njengamanje ngisakhuluma, stop ukusocialize, stop ukubuka ezweni phela. Manje amehlo akho makabheke phezulu, ulalele uMoya oNgcwele ngaso sonke isikhathi ukuthi uthini kuwe, ukuze ungagejwa isikhathi sokuhluthwa kwebandla. Ngiyambonga uJesu kakhulu engiphelele ithuba. Nozwayo la amazwi asheshe athathe isinqumo enhliziyweni yakhe, angayenzi likhulu inhliziyo yakhe, futhi angasihlehlisi isikhathi sokubuya kaJesu, ngokubuza obuya masinyane. Inkosi yomsinibusise. Asha isikhathi.